Sesifikile isikhathi sokuthi kuqokwe inhloko yamajaji ezongena esikhundleni sika Justice Mogoeng Mogoeng. Ikhomishana ebhekele ezobulungiswa izokwenza inhlolokhono ebantwini abane abaqokwe uMengameli kulesisikkhundla kulezinsuku ezinhlanu ezizayo. Le nhlolokhono izoqala mhla lolunye kuNhlolanja kanti phakathi kwabantu abagaqelele esikhundla kukhona uJustice Raymond Zondo, uMengameli wamajaji eGauteng uDustin Mlambo, uMengameli wenkantolo yokwedluliswa kwamacala uMandisa May kanye nejaji lenkantolo yomthethosisekelo uMbuyiseli Mahlanga. uRaymond Mnyamezeli Mlungisi Zondo wazalwa mhla zizine kuNhlaba wango-1960 eXhobo KwaZulu-Natal. Waphothula ibanga le-12 eSt Mary's Seminary khona eXhobo. Waqhuba izifundo zakhe zemfundo ephakeme eNyuvesi iZululand. When I finished matric, I was quite confident that I would get what used to be called then exemption, and therefore would qualify to go into university. Njengabo bonke abantu naye zikhona izinselele abhekana nazo esafunda, kepha ke lokho akumdikibalisanga. My problem was that at home the situation was quite bad. My mother had stopped working 2 years before my matric. She had lost her job, and by the time I finished what would now be called grade 11, she said she had exhausted all her savings. Emva kokuphothula izifundo zakhe uZondo wasebenza emafemini ezomthetho ngaphambi kokwemukelwa njengommeli. Wasebenzela izigcawu ezehlukene kusukela ngeminyaka yo-90s. Ngo-1996 waqokwa njengelungu lethimba elalibhekele ongqongqoshe nelalibhekene nokubhala umthethosivivinywa wezezisebenzi iLabor Relations Bill weNingizimu Afrika esikhululekile. Emva kwalokho waqokwa njengosihlalo wokuqala webhodi elalibhekele Ikhomishana elamula ingxabano phakathi komqashi nezisebenzi iCCMA. Ngo-1997 waqokwa njengebamba lejaji lenkantolo yezezisebenzi. Kwathi ngo-2000 waba ngumengameli wamajaji enkantolo yezezisebenzi. Wasebenza nasemakomidini ehlukene asephalamende. Emva kokuqeda ihlandla lakhe njengomengameli wamajaji ngo-2010 wabuyela ophikweni lwaseGauteng lwenkantolo ephakeme. Wabuye wabamba njengejaji enkantolo yomthethosisekelo kwaze kwaba ngo-2012. Kwathi ngoNhlangulana ka-2017 waqokelwa esikhundleni sokuba yiphini lenhloko yamajaji ngowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma kulandela ukuthatha umhlala phansi kaDirhang Moseneke. Kuningi asekuthakasele kulomkhakha wezomthetho, kepha ke ukuqokwa njengosihlalo wekhomishana ephenya ngeintsolo zokuqhwaga kwamandla ombuso kuze nezinselele eziningi. Ukuba usihlalo wale khomishana kumenze waba nyamanambana kosombusazwe abaningi nasemaqenjini ezombusazwe. Why would I check if the process was not even supposed to have happened? Miss I'm going to try the best I can to be fair to you as a witness. uZondo usohlwini lwalabo ongenzeka babe yinhloko yamajaji kulelizwe. Ubelokhu esebenza njengebamba kulesisikkhundla kusukela nyakenye. Sekuyobonakala ke ukuthi ingabe ulwazi analo emkhakheni wezomthetho luzokwazi yini ukuthi lumcabele indlela yokuqokwa njengenhloko yamajaji kulelizwe.